Ziyabuya emathandweni. Kuqala kukuhle, kuthi ngingahamba isikhathi ujike ushukela kube inkalane. Ngikhuluma ngentelezi mina, ngaba u-aloe vera, ngaba u-lace aloe, kodwa nje ekugcineni kugcina sekubaba. Bakhona bangena iy'nhliziyo zabo zimhlophe kodwa zithi ziphuma zibe ziyigazi, bathi banganyamezela babahlikize babahlakaze kodwa banyamezele baye phambili. Ngokukhula nokuhamba nje izigaba zempilo, abantu bahlangana nabantu abahlukene ababathandayo, abazodlala ngabo, nabeze ngenhloso zabo. Kwaku-2013 uNovemba, kwakuyiso lesikhathi sokusondela kokuvalwa kwey'kole. Angithi no, kokuqeda ukubhala. Ngangihlala kuyo indawo, noma ngangayibizi ngegama, kodwa ngangihlala kuleyo ndawo ngangihlala kuyo. Ngahlangana nantombi thizeni, awuyidakhi madoda, isilenda samakhathalogu. Yayinhle leya nto. Ngoba ngiyazishaya iy'phalaphala. Ngiyayishaya iy'phalaphala, angidlali-ke ngalapha. Kushaye noma yini. Ngiphakeme kakhulu. Ngibuye ukuyobhala vele. Uma ngibuye ukuyobhala, ngihlangana naye inkosazana. Inkosazana ngazi ukuthi yayiyaphi, ngoba kahle kahle ihlala sigodini thizeni. Angizukuyisho-ke le nkosazana ngoba phela le, ngisake emahlweni wayo impela, ngisaye emahlweni nayo manje. Uma ngingayibiza ngegama, ngachitha kabugayiwe. Kusho ukuthi inkosazana ngempela ngihlangana nayo ivela sitolweni thizeni. Ngiyincome ngiyiteketisa, nayo ivane imamatheke, cela inambi nginike. Kwaziseke lapho Nkosi yami ngangisacela u-R5 bama-airtime. Eyisokoleleke airtime uzuyocela. Eyogcina-ke nalo ma-points-ke lawa ayingena, lawa asebizwa ngama-yellow bucks manje ka-MTN. Uyogcina-ke lawo ma-points uthole lo R5 maso nawu 300. So nje ngiyithole inamba yakhe, ngizibuyele endlini kube mnandi. Sifonelane, sibonane, sifunde esikoleni esisodwa vele. Sibonane u-2013 ngaso sikhathi Novemba, yes. Sibonane esikolweni. Ngithumela abafana bambize sixoxe kube mnandi, awudala isiqomena. Kube mnandi, isilenda samakhathalogu. Siqomane kube mnandi, simuncane nje kube into right ukuthi le nto seyi-official vele siyathandana. Sethi appointment yokubonana nge-weekend, iphasi. Ngiye kuShaka, khona umfana kwakuthiwa uShaka. Ngiye kuShaka, Shaka, man, kawenze ngendawo phela, indawo yokuthi ngiyobona umuntu oza wami. Xa uShaka ngabe nankinga relaxa vele, mina ngizihlalela ngeyi-1. Ke shaya Saturday thinta umntwana uyazwakala vele, isifike sihlangana endaweni yokuhlangana. Masihlangana isikhiya ngasithuli kuShaka. Fonela uShaka-ke manje nesikhiya, uShaka abambe ucingo uShaka. Bo Shaka, sengikhona phela la igasi lakho phela, khawuze nelento, khawuze nesikhiya. uShaka athi ngiyaphuthuma ngiyeza. Silinde sibe sizixoxela nenkosazana. Kuringa ifoni, makuringa ifoni ngithi ngiyayidonsa ekhukhwini. Mangiyidonsa ekhukhwini, ngiyidonsa ekhukhwini. Kanti khona namajazi omkhwenyana phela, ngizimisele phela ukuthi ngiyohlinza namhlanje. Nanga amajazi omkhwenyana avele adonseke nefoni athi qatha phansi.
mangikhuluma ngamajazi omkhwenyana ngikhuluma bazo understand, nezo understand. Athi qatha phansi amajazi omkhwenyana, mayithi qatha phansi ngini mangithi inhla kuye wabhekile, ayivane kube kude phansi ukuthi ngiyowacosha, ngivane ngiwayeke. Ayi2 athi qatha nje kahle. Ngiwayeke ngikhulume nefoni, Shaka, uShaka ngiyeza mfethu ngilinde kancane ngikayi 5 minutes ngikhupho ngala esigodini ngithi alright ngizokulinda. Asibese siyaxoxa sinomadela. Sekuthanda ngiba ukhwathi nyana manje ngoba phela manje kusho nje ngibewile lamajazi omkhwenyana kahle kahle siyalazi udaba ukuthi mina ngizimisela ngokuyomenzana. Hayi sixoxa. Aphila lamajazi omkhwenyana ulokehlisa amehlo wabheka wathi azibhekele esayidini abesangibheke sixoxe nje engathi akawanakanga. Ayikutheni nini ngabona hayi phela ngiyazi azithathe lamajazi omkhwenyana kumele ngiwalande khuthu kwabuyise ephaketheni. Fika uShaka nesikhiya, ngithatha isikhiya sihambe sinomntwana siyongena endlini. Ayisingena endlini kube mnandi. Sizixoxele nje lokwazana ongathini uyazi ke like ama first meet up abora because mina nilo ngixoxa yonke into le weather, le weather, isikolo sinjani, ama exam kanjani. Yabona nje kusazama kusafuna ngithini kufuna khona lento efunwa ebumnyameni engekatholakala kumele itholakale so that makuphinda kuhlanganwa futhi ixoxe kamnandi alright ngabe nankinga. Senze whatever sike sayenze kwakumele siyenze then nomunye agoduka ike sivalwe izikole ngibuyele ngakithi ngimshiye kanjalo uDali ama-airtime anqabile phela uDisemba umntwana umuntu usamntwana esikolo. Okay, akunamsebenzi ngoJanuary ngibuye ngikhumbule manje nginentombi mama ngibuyele entombini yami intombi yami wena ngoDisemba usangithinta mayidali benqabile time ayakunankinga. Ayike siqhubeke ke seku 2014 ke manje 2014 siyazithandanela kamnandi azawuphela u2014 ke qiya sihlupha nje futhi ke nalezi zinto zamathando izinto ezazinge understandeki incam like kwangekho ingxabano zokuthi kuyachithwa nani. WhatsApp wayisafika ngaleso sikhathi ufika WhatsApp 2013 ne ngathi ufike lapho noma ngekho sure ukuthi ufike lapho but nje uba into communicatewa ngaxhaphake lapho ngo2013 then okay kungabi namsebenzi ayixabanisa ifoni ayikanayo indaba efoni is right. Omnye mayenza into zakho uyazenza le nomnye uyazenza kekho waziyo siyazijolela kumnandi aphela 2014 be 2015 sihlukane ngoApril. Sihlukane yazi sihlukaniswa yini khona intombi engangiyifuna kusukela ka grade 10 linye nje yellow bone la lihle le right hayi le yellow bone leli kanye lifuna grade 10 ukusho ukuthi kwaku 2012 lapho u20 bani ke manje u2015 le yellow bone lingiqome cabanga umuntu owayemfuna u2012 sengiqoma u2015 okay lingiqoma yellow bone okay ingabi nankinga yellow bone manje ngiqoma lingitshela ukuthi hayi ngiyazi intombi yakho bani usathana nini na ngithi hayi ata usathana nayisho so that uzamiyeka because mina ngijole na ujola naye engiqonde kahle ukuthi le yellow bone lela ngiliyeki leli awungeke. Hayi buyelo uthini manje ayingihambe ngithi ngizamlahla ke lo seyikhula Nkosi yami sikhula ngamaphutha iphutha engalenza leliyana ngihambe ngiyomtshela uDala ayidale cela siyeke hayi bungenze naye wenza ngalutho angisakuthandi cela siyeke hayi ngibuyele kulo imgayi feedback ayimfethu hayi man uDala nangempela ngimiyekile ke manje omiyekile ayike singajola ayike sijoleke sijole noDali lo yellow bone omusha. April into yethu ithi lokinteke nje April May June into yethu inteke story ngiyosichaza nje story sakhe ngelinye ilanga ukuthi kwenzakalani. Okay inteke into yethu
July sibuyelane noDali. Masibuyelana noDali, uDali ngiyoxolisa ngoba ngiyabona into yethu ayisebenzisi neyellow bone edlala ngami la ngenza umfana omncane la sengize ngaliqhwaba nakezipami yellow bone ngoba phela manje ngiyabona into lidlala ngami la lingenza umfana omncane ngilahla intombi makuqeda lizongenza kanje. Akukho kuhle ukushaya umuntu wesimame njengoba ngishilo ukuthi sikhula ngamaphutha. Hayi buyelela kweDakdindi lama iDakdindi silungisa izinto neDakdindi. Yaqala inkathazo eDakdindini. Dakdindi set appointment sibonana after school senze imikhuba. Mangofika endlini kungene i-text hayi sesiya WhatsApp ke lapho ngiphatha iNokia Asha ngaleso sikhathi emhlophe. Ayisafikile ke Nkosi yami. Ngiphi usisi nami ngibona ukuthi hayi no. Ngumfana ebafaneni. Nokia Asha liya Nokia inamabhathini amaningi amancane nje. Yayinhle kakhulu ngale ngezikhathi zawo leyafona. Ayangitexte kuDali ke uyakhumbula namhlanje ukuthi senze umkhuba ngithi yebo ngiyazi ukuthi senze umkhuba and uyazi ukuthi ijazi lomkhonyana silisebenzisile ngithi mina yebo ngiyakwazi lo kathi ke noma ngenzeka noma yini wazi ukuthi namhlanje azange salisebenzisa ijazi lamkhonyana. Hawu uthini manje mosho kanje athi yebo. Okay hayi ke nangempela hayi ke kube into ethulekayo kanjalo kodwa manje angisolisi ukuthi wayezakhuluma kanje usolani like first day sola something. Okay kungapheli isikhathi singakanani. I think kwaphela only 3 weeks down the line akhala umntwana ade yangizizwa kahle. Hawu yini kwenzakalana ayangizizwa kahle ngiyazisola. Okay hayi gcina seconfirma ke the following week ukuthi ayingile clinic and manje kuthiwa ngikwenye ibhola. Ukwenye ibhola? Okay masikhawunte ke weMaidala July ke manje July August September October November December January February March April. Between March no April if uligwenyile lebhola kumele ulikhiphe between March and April because it's counter ngama weeks ne 48 weeks between March and April ubreaka lapho athaya khonkinga. Ngithi if ngenzeke enye into kungabile so sikhathi ayiwazi ke mina ukuthi hayi angizingeni lezo. Okay udala athaya khonkinga kuphele 4 weeks or 3 weeks hayi man sithi tutsu isisu ngithi Dali yini manje le athayi mina ingoba mhlambe ngiyisilenda so that's why sicheche sifela ngithi Dali una 6 weeks una 7 weeks or 8 weeks you can't ukuthi manje sekuthi itutsu kanje manje hayi manje uthi ungithemba ngithi no angisho ukuthi ngikuthemba but kumele ngibuze kwenzakalani la. Hayi uDali ibonakala ngempela iyasixabanisa ke lento ngithi mina engathi nginongathembi ke manje lesi is not 7 weeks less 6 weeks hayi uDali the following week abuye uDali hayibo mina yangiphatha kabi le nto wayisho ngahamba ngaye eclinic bafike bangitesta kwatholakala ukuthi ke manje njengoba ku August August njengoba ku August kusho ukuthi inyanga yesifole ngamitha ngoApril and sahlukene ngoApril sabuyelana ngoJuly. Okay Dali if usho kanje ke hayi that's not a problem basibaleke manje April May June July August September October November December January kusho ukuthi kumele afike ke lelo bhola leli kusho ukuthi kumele ulikhiphe nene ngoJanuary. But nanoma kunjalo sengithanda ukungagwenya incamo manje angeke ngize ngiphike but sengithanda ukungagwenya incamo manje. Oh hayi wena ungenza isifebe why uzakhuluma manje no inkulumo zakho azihlangana. Wangitexta wena
wathi wena if kwenzeke noma yini ngazi ukuthi ijazi lomkhwenyana belingekho wasosoleni. Hayi ngithi kodwa dala ngithi mthini, but January ke since manje seyichangeile indaba ukuthi March or April January athi okay. Hayi ke ngempela ke hamba isikhathi August September October ibonakala udala kekho right man, like ayimphathanga kahle ukugwinya ibhola lokho, like physically akekho sharp, emotionally uyambona nje ukuthi akekho sharp, yabona unama complications. I then yeke isikolo lapha, I think it was November siyeke isikolo, phuthu fika abangani bafike, hey sithunyiwe ku ngithi hey ngamadlebe ngilalele, bathe hayi ubani uselikhiphile ibhola. Ngithi nini manje ngoNovember? Bathi yebo. Ngithi hayi kanjani manje? Ngithi cha lo muntu ibhola lizaphuma ngoJanuary, not manje. Bathi hayi liphumile. Ngithi cha lelo kangilazi ke lelo. Hayi yithi nasithunyiwe. Ngithi konke ingaki. Hayi ke ngibese ke sengiyamchazela ke naye afone khona lapha emalangeni uthi hayi sekunjalo. Ngithi hayi inkinga ke leyo ngoba phela manje mina bengilindele ukuthi kuzenzeka ngoJanuary. So manje wena ngoNovember so mtholile umntwana kanjani? Hayi yena hayi zama ukuchaza hayi i-premature kanjani. Ngithi okay, i-premature ihlala ebhodleleni, that's if kumanje kusho ukuthi una 7 months lo muntu loyo, so it's a must ukuthi abe ebhodleleni. Hayi but akekho sebhodleleni uright. Ngithi eish, that's another problem. Kuyenzeka nama research wami uthola ukuthi ayenzeka sometimes umntwana aphume na 7 months but angahlali ebhodleleni, but eish okay. Ayike kwaba izinxakanxaka ke after that, like kwaba kuningi nje, kwaba kuningi. Yeah, siyakaxela ezimene ezikanjalo, hayi ngoba sithanda but izimo zempilo azinjalo.